la ekseni bazalwane egameni lika Jesu ophilayo. Ngibingelela umthathu bezulu ekseni. uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana, bese kuba uNkulunkulu moya ongcwele. Bese ngibingelela ubuholi bonke bebandla baba umpostoli Nene. Siyathoba ngaphansi ogcobo lwakho mfundisi Shezi Dlaba Shulasi, siyathoba ngaphansi ogcobo lwakho Holy wethu overseer baba Nene. Impela siyasikhumula isiqhoko doda yamadoda, ngingakhohlwa umama umfundisi uNene. Amen. Siyabonga uNkulunkulu ngokusigadela le ndoda. Amen. Ngibingelele bonke omama Mama Kude, siyabingelela ngegama lika Jesu uNkulunkulu lela lasophisi. Siyabingelela egameni lika Jesu. Mamtshosho siyabingelela. Amen. Siyabingelela kubona bonke abantu abasha nethimba likaThemba. Siyabingelela impela ekseni. Siyabingelela ubanjalo. Siyabingelela Mamdlamini mphathi wohlelo ukuthi kuye kuthi kodwa uNkulunkulu muhle ngazikhathi zonke. uNkulunkulu esimthembayo futhi uthembekile. uNkulunkulu esimthembayo uhlezi nomusa njalo kwezethu izimpilo. uNkulunkulu esimthembayo uhlezi ehamba nathi. Nomyalezo efanele ngudlulise ebandleni. Ade sinomhlangano izolo nabesilo bathi angifike ngudlulise ebandleni ukuthi ungathi bazalwane singayigada le ndoda umpostoli. Bathi kumusa ukuba nomholi onje. Angazi ukuthi bamjwayele kahle kodwa bathe kumusa ukuba namadoda awonene anje. Baze bathi ungathi la madodana ngawaphathisa kwekhandla amathungwa. Bathi abaholi abaningi baphakeme bakula madoda phansi. Kuthi wena udlulise ngingalenzi iphutha lokungawudlulisi ukuthi kwabesilo nikhona enhliziyweni. Ibandla lethu kuyibandla elikhona eNkulunkulu kaZulu. Ube nezethulo eziningi ezithinta inkulumo engikhulume ngayo ekufanele zothulwa kwingube. Kuningi kungumusa kaNkulunkulu nalokho. Haleluya. Bebazalwane azangiboni mina kodwa Ngokule bahle basheshe bahle basheshe namhlanje ngizoba mfishane kakhulu. Uthi umpostoli Paul uthi nginamandla okwenza konke ethi ngayo ngiqinisa. Okushola ukuthi kahle lento yamandla kuyinto evulelekile. Kuyilento yamandla esiwanike uNkulunkulu into ekhona. Uze athi omunye ngelinye ilanga athi akuzona zonke izinto ezidinga ukuthi siziguqele ngedolo sithandaze, kodwa kufanele sisebenzise amandla esiwaphiwe. Sivule la ekuthiwa akudlulwa khona ngamandla esiwanike uNkulunkulu. Exodus
14. Hallelujah. Ukhulunywa ngoMose nabantwana bakaIsrayeli la sebehambe ibanga noNkulunkulu asiqaleni laphana ku 15. Nginamandla okwenza konke ngaye uJesu omqinisayo. Ungathithi lento yamandla ayidingi igwala. Ungathithi lento yamandla ayimdingi umuntu obuya sabe endleleni. Ungathithi lento yamandla idinga umuntu ophoqelelayo. Ungathi lento yamandla idinga umuntu ozeqhobile futhi. Ungathi lento yamandla ayimdingi umuntu ophakeme. Ungathi lento yamandla isebenza kangcono umazi noNkulunkulu. Hallelujah. Ufumane umusa. Sesitholile sonke. Ubani uzokufundela? Uphinde baba. Kale nje lapha ithi u15 ithi uJehova wayesithi uMose ukhalelani kimi na bese uqhubeka ngokuhamba naye. Verse number 15. Jehova wayesithi kuMose ukhalelani kimi na yisho kubantwana bakaIsrayeli kuba bahamba. Phakamisa wena induku yakho, welula isandla sakho phezu kolwandle, ulwahlukanise. Abantwana bakaIsrayeli bazokuhamba phakathi kolwandle emhlabathini owomileyo. Bheka mina ngiyakuzenza lukhuni izinhliziyo zabaseGibhithe babalandele. Ngizakudunyiswa ngoFaro nangempi yakhe yonke, nangezinqola zakhe nangabamahashi akhe. AbaseGibhithe bazakwazi ukuthi ngikuJehova nxa ngidunyisiwe ngoFaro, ngezinqola zakhe nangamahashi nangabamahashi akhe. Ingelosi kaNkulunkulu eyayihambile phambi kwempi kaIsrayeli yasuka yahamba emva kwabo, nensika yefu yasuka phambi kwabo yema emva kwabo. Yafika phakathi kwempi yaseGibhithe nempi yakwa-Israyeli. Kwakukhona ifu nobumnyama noma ikhanya ebusuku ukuze izimpi zingakwazi ukusondelana ubusuku bonke. uMose wayeselula isandla sakhe phezu kolwandle. uJehova wamumukisa amanzi ngomoya onamandla wasempumalanga ubusuku bonke. Waphendula ulwandle lwaba ngumhlabathi owomileyo, amanzi ahlukana. Abantwana bakaIsrayeli bangena phakathi kolwandle emhlabathini owomileyo, amanzi aba lugange kubo kwangakwesokunene nangakwesokhohlo. AbaseGibhithe babaxosha bangena emva kwabo ngaphakathi kolwandle namahashi onke kaFaro nezinqola zakhe nabamahashi bakhe. Kwathi ngomlindo wokusa uJehova walunguza impi yabaseGibhithe esensikeni yomlilo neyefu. Wayidunga impi yabaseGibhithe, wawisa amasondo ezinqola ukuba bahambise kalukhuni, baze bathi abaseGibhithe masibaleke ebusweni kaIsrayeli ngokuba uJehova uyabalwela emelene nabaseGibhithe. Amen. Mfundisi, thandaza mfundisi.
linamandla izwi lakho, liyaphila izwi lakho, liyazamazamisa ihlane laseKadeshi. Nkulunkulu ongcwele, simile kule ndawo Baba ukuzozwa izwi lakho lona lodwa. Izwi lakho liyaphilisa Nkulunkulu ongcwele, izwi lakho liyahlakaniphisa. Baba siyabonga Nkulunkulu othongcwele ukuthandwa nguwe. Baba sesilalele wena Nkulunkulu othongcwele, ngoba wena Nkulunkulu othongcwele awushayi eceleni. Nkulunkulu othongcwele futhi you are always in time. You are never late. Nkulunkulu othongcwele, you are never too early. Nkulunkulu othongcwele uyasho Nkulunkulu lo ufuna ukusho ngesikhathi okuyiso nesikhathi esifaneleyo. Baba siyabonga Nkulunkulu othongcwele nayo incebo yakho. Baba nanugcotsho wakho Nkulunkulu othongcwele mina angwethu Nkulunkulu othongcwele. Baba uzodiliva Nkulunkulu othongcwele lokho kushiwo nguwe Nkulunkulu othongcwele. Baba msize Nkulunkulu othongcwele, angashona munye Nkulunkulu ongcwele okuvela kokwakho ukuphila, angashona munye Nkulunkulu ophilayo okuvela kokwakho ukucabanga, kodwa Nkulunkulu othongcwele asho konke okuphuma enhliziyweni yakho. Nkulunkulu othongcwele asho konke Baba othongcwele okuphuma kuwe Nkulunkulu othongcwele. Khuluma inhliziyo yakho emini Nkulunkulu othongcwele, khuluma inhliziyo yakho kwengathi uyaqala, khuluma inhliziyo yakho Moya Ongcwele kwengathi uyaqala. Baba silalele wena Nkulunkulu othongcwele, wena wedwa olalelwa zindalo, wena olalelwa Nkulunkulu othongcwele nayo imvelo yonke Nkulunkulu othongcwele. Besiyini Nkulunkulu othongcwele thina, ebeyini umuntu ukuthi umkhumbule. Baba size kuwe Nkulunkulu othongcwele, khuluma Nkulunkulu othongcwele ngezwi lakho, icebo ney'nqubo zakho silalele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu akabheki njengabantu. uNkulunkulu akacabangi njengabantu. Sibuka indoda ebisihambe isikhathi eside nabantwana baka-Israyeli, kodwa sibona isifike endaweni eyibukeyo njengongqingetshe, ebuke ngamehlo ayo ukuthi la sekuyisekugcineni. Yakhohlwa amandla uNkulunkulu akabeke kuyo. Haleluya. Uze athi ukhalelani kumina, yini ungaphakamisa induku? Ukubukeka indoda isididekile nayo. Mzalwane wami, ekseni ngiyozothi nawe unawo amandla okwenza izinto ngamandla onikezwe wona wena. Uma uyifunda le ncwadi uhamba nayo, ize ithi ingelosi eyayihamba phambili yashintsha iposition yabuyela ngemuva, okushuthi yabaphakathi nendawo, yabaphakathi bantwana ba-Israyeli, yabaphakathi kwesitha. Okushuthi mawuyibheka kahle lento kuthina bazalwane sikholwa impela sihamba noNkulunkulu, ikhona ingelosi kaNkulunkulu ephakathi kwethu nesitha. Uyazi lengelosi kaNkulunkulu igade thina ukuthi singahlangani nesitha kuze kushaye usuku. Labo abantu abobese bebekuphawu emabuzini abo, lithi iBhayibheli ngelanga lithi mani ningawubhubhisa umhlaba size sibamake abakhethiweyo kaNkulunkulu. Uyabo, izindaba zikaNkulunkulu zihlukile. Futhi khona into engathandi noma singakhohlwa ukuthi sitha sikhona, singakhohlwa ukuthi sitha sihamba la eduzane kwethu. Isitha sikhona siseduze, kodwa uNkulunkulu usenzela umusa ukuthi ingelosi ekade ihamba phambili ukuthi ishintshele ngemuva. Ushintshela ngemuva yenzani? Ivikele thina ke manje ukuthi isitha singafiki ukuzosigavula. Mawuyifunda uhamba nayo ithi uMose impela wenza njengoba uNkulunkulu esho,
ithi waphakamisa washaya. Lithi ulwandle lavuleka, lithi abantwana bakwa-Israyeli bahamba emhlabathini owomileyo. Lithi ke sithi yakhuluma nazo. Lithi naso sangena. Asiyeka ukubalandela. Sangena nabo. uNkulunkulu akayisusi inkinga. uNkulunkulu akasusi isimo. uNkulunkulu akayisusi into osukubhekene nayo wena. Noma ngabe inkinga leyo. Inkinga leyo. Into ayenzayo ungena nawe. Into ayenzayo akakuyekeleli, uvela ngene nawe kulo. Bese abantu abekade bebuka isimo kade ukuso basale bebuzana ukuthi hawu ushezi uphume kanjani kulesa simo. Cha, bese kunendoda engene naye esimeni. Nawe unamandla okwenza konke. Nawe empilweni isikhathi siyafika la ubona khona ungathi ngikangqingeje. Nanoma imuphi umuntu ophilayo kuyafika la ubona khona sengathi impi ibheke ngakuwe. Kuyafika la ubona sengathi nokucabanga sekugcinile. Kuyafika la ubona khona sengathi kukunyama. Kuyafika la ubona sengathi khona noma umthandazo wakho ufike eduze. Kuyafika la ubona sengathi nabantu bakujikele. Kodwa khona ngizokusho okodwa nje ukuthi uNkulunkulu ungena nawe. uNkulunkulu futhi akawasusi amandla akakunikeze wona. Uyazi ukuthi kwesinye isikhathi thina sabazali isimo sike siwenza ungazi uthi ukhuza ngala ubaba ngala babujuke nje usibheke uthi ababa ngala babujuke ngala wasibonga uthi ubaba ngala babujuke nje abantwana uthi ukhuza ngala ugcine usunokucabanga wethu uthi ngabe kumzali uyena ugcine usuyidaughter wena. Kodwa ngifuna ukukutshela yona ke namhlanje ukuthi unikeziwa amandla. Kukaningi la uzithola khona usekhoneni uthi mhlamba ngimdanga kahle kuleya ngane. Akhuluma ngengane yami iphumukhalo lami, ngikhuluma cisho ngazo zonke izingane. Ukuthi mhlamba ngikhulumanga kahle, mhlamba ngihambanga kahle naphambi kwayo, mhlamba ngenzanga. Ugcine nawe usungasazinqindina sibhakela. Kodwa engingakukhuthaza ngako namhlanje ukuthi nawe unikeziwa amandla. Okwenza konke. Laleli. La usukuchofu za mafua. Sudele mali ngiyacabanga. Bengibona mfana wami ukuthi uyacabanga uyazi ngibone ngani. Ngibone ngoba la emadlebeni ngiduma intuthu ukuthi khona into eyensimbi ekhaya ngoba ngiyacabanga. Lithi izwi bahamba emhlabathini owomileyo. Namanje bengizothi mzalwane wami kubona bonke ozithola ubhekene nakho ungasabi. uNkulunkulu ukunikezile amandla ukuthi ukhulume phezulu kwaleso simo. Enye into esizayo isimo nenkinga ukuyiceba. Haleluya. Ukuyiceba ungazami ukudila nayo wedwa. Ngoba into eyenzakalayo usathane uvela akubuyisele khoneni akwenze uzingabaze wena uqobo lakho. Uma ethathe ubaba owumholi wambeke khoneni ekhaya umbuzo ukuthi izinto zizohamba kahle yini.
ngeze zihambe kahle izinto ngoba usemcangatha uyedwa. Umsebenzi wethu njengebandla ukunakekelana, umsebenzi wethu njengebandla ukwazisana, umsebenzi wethu njengebandla ukuthandana, umsebenzi wethu njengebandla ukuthi inkinga yomunye umzalwane uyithathe njengenkinga yakho. Ngoba kusasa uyabona, kusasa ngazi ukuthi ngizobe ngiyiphi ngokwami ukucabanga nangendlela impilo esiyakheke ngayo. Kusasa kufanele ngibe sekhaya ngoba iholide ngirelaxe or ngenze izinto, kodwa umuntu owaziyo onesiqiniseko sokuthi kusasa kuzokwenzeka uNkulunkulu, okuyena futhi okunikeza amandla, okuyena futhi onikeza abantu abayethileyo amandla, okuyena futhi la induduzo ephelele evela kuye. Bengizothi ekseni nawe mzalwane wami unawo amandla onikezwe wona. Ungavumeli usathane unalento akayenzayo ukutshontsha kuwena akubeke lapha. Baningi abantu usathane akavele wakunikeza ukuthi wena ungazethembi uqobo lwakho, wakunikeza ukuthi noma ukhuluma into kwayiwena ongayethembi kahle. Amacebo kaSathane ajulile bazalwane. Uyabona ngelinye ilanga khona ijele ekuthiwa lali khona, bese kuba nesiboshwa eseqacisha wona lokhu uhlobo lejele ongalicabanga. eThekwini khona ijele elikhulu eThekwini, abantu abaningi bahlale bengiphikisa. Uyazi edolobheni khona ijele, big prison, big prison elikhulu vele, ijele eThekwini khona, ngiyalazi Central Prison. Ngazi ukuthi lapho ingaphansi komhlaba. eThekwini phakathi khona ijele elingaphansi komhlaba. Likhona ngangaya mina kulona, nganganyathela ngalezi zinyawo. Likhona mfundisi eThekwini ngaphansi. Mhlambe cisho yonke leya ndawo yabo workshop oba zonke lezi indawo lingaphansi lo. Central Prison. Uyehla moya kulomuzi ufika. Isizathu esenza ukuthi ngikwazi ukufika ngoba ubhuti omdala wayebekwe khona. Yabe ningi ehlala khona my big brother ubhuti inkosi wayebekwe kulelo jele. Isiboshwa sithathe sofakwa ejele elifana nalelo ngoba kuyaziwa ukuthi sinobuchwepheshe bokugqekeza. Bese kuyakhiwa uvalwe kukhiwe, khaliswa ukhiye bese bayahamba. Haleluya. Siboshwa sahlala isikhathi eside singanayo plan ukuthi sizophuma kanjani, but isiphithike ngoba ejele kwangakhiwe bakhaliswa ukhiye ngathi bayakhiya base bangakhiya. Into abayenzile bathathe umqondo waso bawubeka le base bangakhiya la ekudume ukuthi khona kuyakhiwa. Then uhlelo ucabanga iplan ukuthi uzophuma kalakhiwe emnyango.
isitha sisebenza kanjalo. Uma wazi ukuthi la kuhlala khiwe, vele mindset yakhe izothi khiwe. Ngoba into enzekile sivele santshontsha ingqondo yakhe sayibeka eceleni, sase simbeke endaweni engakhiwe. Uyabona indlela usathana akasebenza ngayo. Yena ubuka indombo ukuthi kodwa lolu olungaka ngizolibhoboza njengoba kukhalokhiye kwakhalokhiye baza bakhala kahlanu ngizovula kanjani umnyanga ukhiyiwe ngegama lika Jesu. Into enzekile isitha sivele santshontsha ingqondo lesayibeka lapha. Engizokusho namhlanje mina bazalwane abathembekile nabathandekayo, usathana kanamandla phezu kwezethu izimpilo. Usathana kanamandla futhi naphezu kwezimpilo zabantwana bethu. Usathane futhi akanamandla ngaphezu kwebandla lethu, ngoba into esihamba ngayo ngokukholwa sihamba ngokwazi futhi ukuthi ingelosi ebikade ihamba phambili isingemuva ke manje. Isingemuva themba zonke izinto ezinyonyobelayo sesifike zivinjeyona. Ngiyayithanda izinto zikaNkulunkulu ngoba azi umuntu azimphoqi futhi umuntu ziyamsebenzela umekhona. Niyazi ukuthi webangcwele into osuke ukholelwa kuyona wena iyakusebenzela lento. Ingakho sinoNkulunkulu abaningi abangaka abantu abakholelwa kubo ngoba bayabasebenzela bona. Kodwa umfundisi uhlezi ekhuluma cisho zonke izinsuku ukuthi labo uNkulunkuluwana abesikhashana. Kodwa ukhona uNkulunkulu wasemazulwini lo osinethisela nemvula. Labo uNkulunkulu abavele okwazi nalokumfonela wenze iappointment naye athi angikho. What kind of uNkulunkulu is that? Bekufanele sibazalwane sihambe ngokuqonda, sihambe futhi ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu wethu esimkhonzayo impela bakwazi ukuhamba ibanga elide kangaka. Naba mawubhekisisa kahle kubantwana bakaIsrayeli babehlupha. Kodwa futhi akuveli la uNkulunkulu etseni ngidubile ngisophinde nginenzelelu babehlupha bekhala ngangokudla bekhala bekomplena ubusuku nemini bekomplena nakisho yonke into, kodwa uNkulunkulu azange azabafukathele, azange azabantu, azange azabayeke. Thina ngasiyakani sehamba ibanga elide kangaka nathi? Thina ngasiduma yini sehamba ibanga elide kangaka nathi? Uyazi khona enye into engeke ngicabange bangcwele ukuthi yonke into esifunda la eBhayibhelini akuzona nje lezi ngane kwane zomadini, akuzona into ekhuluma nathi. Le ncwadi ikhuluma nathi ngoba bonke labo ekukhulunywa ngabo abasekho, kodwa yona isekhona ikhuluma nami nawe. Sinikeze amandla okwenza konke. Ukhalelane kumina, ungabe wena usebenzisa igunya namandla onikezwe wona. Noma ngabe enhlizweni nasengqondweni ukuthi sengifike ekugcineni, usangasishintsha isimo. Nisho noma ngabe bantu abadala emsebenzini la usebenza khona kunesimo
esibukeka sikuhlasela noma kunezinkulumo ezibukeka zisondela kuwe, kodwa leso simo sangasishintsha ngamandla onikezwe wona. Nasesikoleni, Hallelujah. nani nikeziwe amandla. Nasesikoleni abantu beliqeqebana lakho okuhlale nabo ukukhuluma ngendaba yebhola. Usangasishintsha isimo, nikhulume ngoJesu. Hallelujah. Nikhulume ngoJesu ophilisayo, nikhulume ngoJesu ohamba nomuntu. Nawe usangakwenza lokho. Nawe futhi usangakwenza lokho. Nawe usangakwenza lokho. Uzokwenza lokho ngegunya lokuthi unikezwe amandla. Unikezwe amandla okudala obekungekho kube khona ngomlomo wakho. uNkulunkulu usangayivula indlela namanje, uze athi ngelinye ilanga nginguNkulunkulu ovula indlela kasihlobo kasibi. Uze athi abahamba kuleyo ndlela noma beziwula ngeke badubuke, nathi ngeke size sidukele. Sengihlala phansi ubona konke okwenzeka empilweni, fanele ukholwe, uthembe, wazi ukuthi uNkulunkulu ukhona ngazikhathi zonke. Wazi futhi ukuthi uNkulunkulu uyazi nawe. Wazi futhi ukuthi uNkulunkulu wazilisho nenani lenwele lisekhanda lakho. Wazi futhi ukuthi uNkulunkulu uvusa nasekuseni esehlelele kisho usuku lonke ukuthi kuzokwenzakalani. UNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu okhanyisayo, uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu obheka kade. uNkulunkulu olalelayo futhi, uNkulunkulu futhi ophendulayo. Kodwa la ekuphenduleni ke kuhlukileke, ngoba akaphenduli imfuno kodwa uphendula idingo. uNkulunkulu ubuka isidingo sakho ukuthi wena yini oyidinga ngaleso sikhathi. Bengizothi masihamba lana awukuthi uNkulunkulu udingani kimi, uNkulunkulu ufuna ngenzeni, uNkulunkulu ubudinga ngihambe kanjani, uNkulunkulu ubudinge ukuthi ngikhulume kanjani. Ake kuhluleke this time, kungabe ukuthi ukhuluma noNkulunkulu ngokucela, awubuze yena ukuthi yini akayidinga kuwe. Ungumntwana kaNkulunkulu. Uthi ngelinye ilanga ngabe uye yini noma fanele sibheke omunye. Uthi yena indlovu sekhulunywa ngaye noma fanele sibheke abanye. That shows ukuthi bakhona apha. Lokho kukhombisa ngokusobala ukuthi abanye bakhona. Uthi buka ngisethini okweni ngiboshiwe, hambani nobuza ukuthi
ngabe uyena lo noma fanele silinde omunye. Uthe nabani nimtshele lokho enikubonayo nalokho enikuzwayo ukuthi abangabo bayabona ukuthi nabahlezi phansi bayasukuma. Bengizothi ekseni unikeziwe amandla okwenza konke ngoJesu oqinisayo. Bengizothi ekseni ungakwazi ukuvula indlebe kaSihlobo kaSibi nawe yakhe impilo usangawenza umehluko. Bengizothi ekseni uma kwazi ukuthi athi Mose sha amanzi avuleke abe logange bese abantwana bakaIsrayeli behambe emhlabathini owumilelo. Bengizothi namanje uNkulunkulu usangakwenza kweyakhe impilo. Bengizothi manje uNkulunkulu esimkhonzayo uzangakuhambisa emhlabathini owumilelo. Kodwa khona into eyodwa ekufanele ukuthi ungayilibali, nesitha singenile. Kanti izwisho njalo umshuzo lithi nesitha sangena. Futhi mangifundisisa kahle ukuphinda kuze kube kaningi athi boyenza lukhuni inhliziyo yesitha. Okusho namanje inhliziyo yesitha ikhuni ngoba uNkulunkulu wenze. Kungani enze njalo? Kungani uNkulunkulu enze inhliziyo yesitha yabankulu? Angithi wenzela ukuthi umazi, wenzela ukuthi ukwazi ukukhona bakhe, wenzela ukuthi ukwazi ukuphokelela noma ngabe sitha sinenhliziyo elikhulu. Silokhu sikujahe webazalwane, isitha namanje siyasijaha nezweni. Isitha bantu abasha asijahi. No, nawe sitha siyajaha mntanami Yesu. Asijaha umama yedwa. Jabulo. Asijaha udlaba yedwa nawe siyajaha. Sikubhekile. Uyanyathela naso sinyathela. Kodwa ke uNkulunkulu wenze umusa yokuthi kube nesimo la akashintsha khona. Futhi uma uthi uyifunda le ncwadi uthi kunesikhathi la alunguza khona wabuka impi. Namanje uhlala alunguze. Alunguze check. Angithi inhloso yokulunguza ukucheck ukuthi ngoba uyazi ukuthi isitha sila siyajaha ophelanga namandla endleleni isitha sakugwinya. Uze athi wabamba amasondo that shows ukuthi into ekulandela into egijima. The most of the time into ehamba ngamasondo is faster than into ehamba ngeenyawo. Imoto fast kunomuntu ngoba ihamba ngamasondo. Inale kuthiwa ratio yokuphenduka kwamasondo ifast. Uthi uNkulunkulu wavele wabamba amasondo ukuthi bahambe kancane. Isitha sikhona sihamba kancane ngoba uNkulunkulu sibambile. Asazi ukuthi uzowandedela nini amasondo. Asazi futhi nengelo sekhona izosuka nini yothatha iposition yayo yokuhamba phambili. Okusho njengoba siphila nje manje saphila ngaphansi kwesimo somusa ukuthi uNkulunkulu usabeka ingelosi phakathi kwempi nathi. uNkulunkulu uyasithanda. Ngithanda maselithi isitha wasivuthulela dulane. Isho it was vuthula kwente vuthu. Ngivuthulela. Ubebona into vele uyijevuvu. Shithi into nothing kahle kahle vuvu. uNkulunkulu isitha usangasi uvuthela phansi noma usangasenza njani ngolimi lesizulu. Usangasithala usangasithintitha. Kodwa ke ekuthinta
ekubuyisweni kwesitha kunezinto ekubizwa ukuthi ubuzenzile. Amen. Kunendlela uhamba, haleluya, nendlela yokukhuluma, nendlela yokwenza. Bekingathi inkosi akube uwe ongifunza amazwi ekufanele ngiwakhulume. Benzothi inkosi akube uwe futhi no control unyawo lami. Bengizothi inkosi akube ngizothi bengizokuthatha konke okwami ngikunikele enkosini. Ukuze akwazi impela ukusithintitha isitha esengilandelayo. Sengizohlala phansi uthi uJehova ukhalelani kimi, uthenza into eyodwa, sebenzisa amandla namagunya engikunikeze wona. Into yayingekho kakhulu ngempuku, into namandla onikezwe wona. Uze athi ngemlomo yethu sidala obekungekho kube khona. Ushuthi ngemlomo yethu iyadala. Ngibuka abantwana baka-Israyeli sebehambe ibanga elide kangaka, uNkulunkulu esebenzele umusa kangaka. Webazalwane, ibandla laka-Israyeli noma abantwana baka-Israyeli yithi. Haleluya. Nathi siyahlupha endleleni, siyabahlupha nabaholi, siyaqwaninga nala kufanele ngaba sicwaninganga, asilaleli nala kufanele ngabe silalelile khona, ngoba sinethemba lokuthi hayi mesike satshela umpostoli uzovela khale uNkulunkulu wavela washintsha-ke, wathi yakhala umpostoli wathi uNkulunkulu ukhalelani kumina? Sebenzisa amandla namalungelo engikunikeze wena wona, uthi siphakamisa indungu nje wena, amanzi azovuleka. Namanje lokho kusangenzeka. Sengihlala phansi mphathi wohlelo, nawu lamandla okwenza konke, nawu unikeziwe amalungelo namagunya ukukhuluma ngomlomo wakho kudala, ukukhuluma nomlomo wakho bekungekho kube khona. Namanje sangakhuluma phezu kwezeni impilo, sibonga bonke, sangakhuluma phezu kweyakho impilo, obekukhona obekungekho kube khona. Sisangakushape impilo yakho ngokukhuluma kumlomo yethu sidale. Imlomo iyaqalekisa futhi. Ayiniphara ngitshelwa iphara. Uma engangena la endlini amaphara abe u7, isimo singashintsha, sephunga la endlini. Ake ngithi webangcwele, webazalwane, sisendleleni, silindile, sihamba nje silindile ukubuya kwenkosi uJesu. Lithi izwi namuhla, lithi ingelosi yashintsha indawo eyayikuyo yahamba kwenye indawo ngoba inhloso kuvikela mina nesitha. Uma uNkulunkulu engathumela ingelosi ezu7 kodwa ayithumele ngesimo samaphara, noma ngichaza athumele phansi isikhathi semhelo,
abantu besifazane bayazi isikhathi la semihele, isikhathi la kunzima khona kakhulu, isikhathi la biza ukuthi ubambisise lokonakho, ungavumeli ukuba kususe kuwe. Ozothatha uhlelo lakho. Jesus. Oyiqinisekisayo khona bakhe kuthina, ongasishiyo ongasideli, onemicabango emihle ngathi. Haleluya, haleluya. Sabingelela bafundane nawe ndoda ungene phakathi nenkonzo nizwe lesekhaya ukuthi bese kunjena kubanzima nokubingelela uNkulunkulu bese ethathe konke. Haleluya. Kodwa siyambonga bazalwane, uNkulunkulu uyasifundisa kulezi insuku imiso zakhe nendlela zakhe, ukuqonda yena ukuthi ukhona. Sakhuluma nowe ubaba uMageba ukuthi onkulunkulu bayafonela othi akekho, lo wethu uhlezi ekhona 24 hours. Haleluya. Uzathi kungikhona, unguye umnini mandla onke and kwaba umkholwayo yabasebenzela. Haleluya. Vala nje baba Mageba, buka mina bazalwane, lento idinga ukukholwa kwethu. Yaphila namandla, ikhona. Singofakazi balokho bazalwane. Uhambe nathi usifaka. Ngoba sisonto abasifinyelelile lesikhona namhlanje bazalwane. Ngabuka nje namhlanje izinto edlule kusona, not amandla akho bazalwane, yilo ohamba naye inkosi yokusibusisa. Ithi ungasuki-ke kuyena, hlala kuyena, namathela kakhulu kuyena, usebenzise lo mandla akunikeze wona, ngoba akekho unganikezwanga amandla. Haleluya, haleluya. Ngithanda message ene yomntwana kaNkulunkulu wabhalwa ngesikhathi soMoses, uthini Israel ngesikhathi samanje ibandla kaNkulunkulu. Bese oJakobe singabakhohlisa kithi. Haleluya. uNkulunkulu wasibamba. Manje zechubulele. Abengcele batshaje laptop so ayitshatshekanga. Okay. Manje bayanqaba yini ukuthi I guess It's fine. okay, it's not fine. Okay. Hallelujah. Isitha sizamka phazamisa. Kama manga ke letinga phakathi kuthini ivalele. Ngisiphazanyiso izinto ezenzakalayo nesisibonayo. Bazalwane ahiqinene enkosini nasemandleni amakhulu bazalwane. Sekuseduze lesiyakhona. Sekuseduze lesiyakhona. Ngingabantu abazohlala. Mawubuka nebali imphelo siyayibona siyayizwa. Haleluya. Kuyasho ukuthi Jesu seseduze kakhulu. Abangomoya nabahlala beqwashile bemoya. Hallelujah. And Satan is very angry. Akafuni abantu abazodla ifa lombuso kaNkulunkulu. Sama ngazo zonke indlela. Hallelujah. Pusha ulwa ngendlela eziningi inkosi yosibusisa. Kodwa akukho okudlula esinikezwe khona. Amandla esinikezwe wona inkosi yosibusisa. Asingapheli ithemba, asingapheli amandla abazalwane. Asibekile kuwe umqaliso nokupheleliswa konke inkosi yosibusisa. Hallelujah. Sibekezelele konke. Hallelujah. Sibeke ebugomweni esibizele kuwo.
inkosi yomsibusisi singabheki kwasemuva singakhathazeki ngokusemuva kwethu okusilandelayo ikhona into leyo sesilusile ngizathi Jeremiya uNkulunkulu bekhuluma kuJeremiya tshela laba ukuthi bazungezile ngemuva nangaphambili haleluya amen sizungeze ugange lomlilo asisatshiswa lutho asisamlutho haleluya futhi ukuthi ene kwakufa thina kuyizuza kwakuphila kuthina kulungisa haleluya mefanele siphele eqinisweni nguKristu Jesu silaziyo nesinozwe lona haleluya ngethanda le nyoka yethu siyaphakanyiswa ehlane egwinya zonke inyoka haleluya asiphethe into encane bazalwane asambeni simphambili inkosi yomsibusisi haleluya yiloko nje bengizoba ngithi ngisukumele ukusho mengisathwala lithuba bazalwane confirma izwi laNkulunkulu ukuthi kwamkhuleko wakho mhlawumbe sometimes ubone ngathi kuphelela la haleluya hayi phela awupheleli la uNkulunkulu uyawuzwisa kuyena haleluya esafuthi bengapheli isikhathi sabantu abacelayo lezi zinsuku kube khona abantu ababongayo bengabonanga ngamehlo haleluya ngicela ukukholwa ukuqinisekisa kwezinto ezingabonwa haleluya haleluya awubonge nje uNkulunkulu ukuphila okuyikona ukubula konke nalezi zinto ezicelayo Mercedes uzoma emgwaqweni ngolusuku bazokayijeka ngolusuku bakubulalele Mercedes haleluya kanti ngizobe besinayo isetshenziso ubumba abazalwana ehlaleni Jesu haleluya ngiyabonga kakhulu isikhathi sesambile haleluya akisho adlonga ngomuntu isikhathi bazalwana senza imission kaNkulunkulu haleluya kodwa ebengizocela nje kancane bazalwane ekukhulekweni sesikhuleka sesivala sikhulekile mfethu Mbokazi uSizwe ngingakhuluma naye Richards Bay lo mwenu uJesu lephasika haleluya kodwa uzobela ngomhla ka11 eDurban haleluya umsebenzi lokuthetha apply igama lenkosi ethu Jesu nokuthi esuku besingilele ngabo ukora 211 angijwayele sometimes kuyibamba ingcingo ebusuku haleluya bana semini khona engazibamba khona bamama othi uyabamba ucinga ene akutshele ngezinto eziningi ongayidingile sebengena ngama-cell number manje yabo sengifike baba ifoni engayazi kuyenzeka kodwa ngiyibamba kuyenzeka ngayibamba haleluya solo ucingo esuka ngami ayinamba engayazi angikhulume naye iphendula yazisho lo nto ngifole thubani haleluya khona into ekisho magebe ukuthi ene uma uhambe nenxeba nokungahamba iminyaka ewu8 andipholi siyazi ukuthi hayi mina ngamukela uJesu emlinde